Sinibingelele sinamukele bantwana bekhehla. Umkhulu nogada lo. Kubo bonke abathandi nabalandeli bekhasi lamkhulu nogada. Siyanemukela. Uma ukuthi uyaqala ukungena, siyacela ukuthi ulike uphinde usubscribe. Umkhulu nogada lona abantu bayazi indlela esisebenza ngayo. Sikhuluma ngale mpande. Siqeqeshana ngale mpande. Siqeqeshana ngale mpande bogogo. Ngizonipha nje enye impande namhlanje ezosiza kakhulu kulaba abafuna ukuthi babe nesithunzi. Njengoba ngangishilo-ke bantwana bakwethu ukuthi ngizoya eNtambanana kuyisekhaya komama. Isekhaya komama-ke ikho esikoleni la esisebenzela khona. Sizothaka le into oyifunayo le nduku uyithola kumina. Siyakubhosela noma uyilande la ekhaya ukuthi kunenduku engiyicingayo la. Kunenduku engiyicingayo. Kunenduku engiyicingayo. Kunenduku engiyicingayo. Nje angiboni ukuthi iphi. Khona induku engidukeleyo la. Onazi. Okay-ke namhlanje sizothaka le nduku yesikhundla bantwana bakwethu. Sikhuluma ngesikhundla ukuthi kulabo abafuna ukukhushulela umsebenzi, yilabo abafuna iy'khundla ey'phakeme, abafuna ukuba abaphathi. Uzongenzela kanjena-ke gogo. Uzothola le nduku le. Insulansula lesalukwazi uzongitholela yona gogo. Bese uyihlanganisa nanawo amafutha omhlaba. Uhamba ugeze ngale sitafu. Ungafaka inyongo yenkukhu emnyama uma unayo. Uhamba ugeze. Nemhlophe ingakusebenzela kodwa emnyama yinhle kakhulu. Uhamba ugeze. Lento isusa amathunzi. Ungaphinde uqume nangayo lento le 3 days. Qummphalaze 3 days. Lento izokusiza ikususe amathunzi. Bese uzothola iy'nduku zethu-ke zesikhundla. Uzothatha nansi induku yethu. Ukuvuma umhlophe lo. Bese ubuya uthatha nansi impande, ixolo leli. Ixolo lomyezane leli. Bayawazi umyezane abantu abaningi umila endaweni enamanzi. Bese ungitholela ixolo lomphumeleli. Ufake ixolo lomphumeleli. Uthole ummemeze omhlophe. Uthole ummemeze omhlophe. Yiwo lo. Ummemeze omhlophe lo. Abafuna ubona ixolo, khombise kahle ixolo. Nansi le nduku, ummemeze omhlophe le. Uzothatha-ke ufake nawo. Bese ubuya ungifakela ibhakubha gogo. Ungifakele ibhakubha ey'ndukwini zakho lizodonsa inhlahla ibhakubha kuwena. Ukuze izinto zakho zivuleke. Bese ubuya ufaka nangoba nginakile. Noma unginakile. Unginakile wakho lo. Uzom-eda naye. Akwazi ukuthi aphakamise amandla kule nduku yethu. Ukwazi ukuthi inakeke into yakho. Ungathi noma udla induku into yakho inganakeki. Uzobe sewubuya usungifakela iphakama. Ungifakele iphakama. Ubusungifakela iphakama. Imfe yenkawu. Ungifakele yona. Ukuze izinto zakho ziphakame gogo. Zingalekhi. Uzongifakela iphakama lakho-ke ukuthi leli-ke seliqotshiwe. Ufake iphakama lakho, uthathe le nduku le, ufake inkukhu phakathi ey'mpangele. Bese ugquma uphalaza 7 days. Ugquma uphalaza 7 days ukhuluma nale nduku. Umemeza isikhundla, umemeza umsebenzi, umemeza inhlahla kuwena. Izinto zakho ziyawukhanya. Bayazi-ke abathanda impande yethu nabasebenzisa impande la ekhaya. Kamkhulu nogada impande engenamona. Le mpande-ke ungayithakela yona ngendlela yakho. Kodwa uma ukuthi uyabona ukuthi izokushaya, ungathinta mina ngikwenzele. Uma ngizokwenzela-ke into yesikhundla abantwana bakwethu, ngoba yinto yokuphakama lena siye siyenze ngo-900 ngamabomu omkhulu. Bese usipha imali yokubhosa uma ukuthi uzobhosela. Kodwa uma uzofika la ekhaya uyasazisa sikhupha ama-directions then ufike sikwazi ukuthi sikusebenze.
kulaba ebengibamisile ngathi bengezi ekhaya ngesimanga sokuthi besazomuva simuva umsebenzi uze ngapha eNtambanana, okuyilapho umsebenzi esabela khona, sebenalo ilungelo lokuthi bengafika ekhaya basetshenzwe ngendlela abafisa ukuthi basetshenzwe ngayo. Umuntu kuya ngenkinga yakhe. Thokoza mkhulu.